Sanmayan guys. Sanmayan guys. Hi Bulelwa. Hi Alexis. Yo angazi noma ngibiza kahle igama lakho. Shandi, be careful. Angisike sendela my videos ngiculayo when I posted, but I think usazi trend. I know how to song. Hinzani, thank you. Hi, how are you? Niyaphila guys ebusuku. Make dizzy. Awukhari mama. Niyaphila guys. Mina guys ngisithandela umculo shem. Can you help me posting my video? Oh, bengingezwe qana. All right. Sawubona Sithandwa, sawubona ngijabulisi. Ngisabuka Mr. My fashion photography ngicela ungishutha. Hi, you're looking cute. So, thank you, muhle fana nami. Ngiyabonga. Malindi ngiyaphila wena njani? Mathembe ngiyaphila wena njani tali? Next week I'm coming to you. Ngingaki sawubona isikisi kancane. Ngibona sawubona mama uyaphila. Ngiyaphila wena njani? Yo sisi, the way I love you ngakhona, you inspire me. Ngiyakuthanda nami we. Yo angazi ukubiza igama lakho. How are you babe? I'm okay my love, and how are you? Ngiyaphila nami ngizokushutha usuku lonke ngathi ngishutha umshado impela. Umuhle ungowami love. Khanya uright. Awunophila libona kamuka ngiyazicelela nje Stay Night Dishes, episode 4. Ngiyazicelela nje ungidele ugiya emkhulweni. Yini lokho manje? Hello Snow, njani? Ngiyaphila wena njani Siviwe? Sawubona Sithandwa, highly. Dumela Sithandwa shem ku rata tsat lena ke a rata shem. Lena ke a rata sashayela uchizi. Yo ngiziphalele bishi. Kunjani lapho? Ngiyaphila. 20 plus nisekuphela inyanga. Okay. Yawathanda amakhophi. Umuntu wakho ikhophi. Yawathanda amakhophi.
umuntu wakho nayi ingoma bengiyifuna hlahla. Oh. Thank you, my love. Snolesa, can you be my friend, sis wami? I fatela you over. Nami ngiyakufatela. Awu futhi sesiqokile. Awu bodi babalazi. Iyamulala. Lapha ngiphuzi nokuphuza Nkosi yami. Mara into engiyiculayo ungaze uthembe. Kwaze nganglayi jala smile. Can you please take my number? Funa ukucula nabo. Ukucula nami. Like ingoma straight or usho nje ukucula lokwa ku TikTok kwe video. Bayiphinda, bayijova. Awunaqala basropa, bayizala, basjova. Awubafela bayidlala, bayiphinda, basjova. Hi Thando. Bayidlala, basjova. Hi Sto. Hi. Uzwa. Ay, abangani bami bayishaya ingoma. No one having videos so that you post for me, I post for you. Mina we bulelo ang understand shabi to kukhuluma. Hey, please, I said someone wants to say hi. Khona ufuna ukuthi hi. Wani loyo ufuna ukuthi hi. Isolo. Dale. Oh, it's fine. Isolo. It's fine. Yes, your friend Nhlamulo. Unhlamulo ufuna ukuthi hi. Unhlamulo uzongi-WhatsApp mus. Maligning is in the building. Ha, ngiyeza lapho December ngizobe ngise Dennilton December. December nje ngizobe ngise Dennilton. Awusukume sipone udance sithanda sami. Hey wazwadlala ngami ma Snow uyathandeka sisi ngiyabonga. Cha waze wamuhle. Athi accept. Unhlamulo mengi-accept umuntu manje kusho ukuthi kumele ngicime umusic. Cause angeke ngisizwane. So kusho kumele ngivale umusic ngingasawudlali. Unhlamulo Unhlamulo uyangimangaza. Unhlamulo ufuna ukuba live from nini?
Tlamulo no TikTok. Angikuphikisi ukuthi unenhlamulo. Hayi nolwazi. Ashiwe. Maningi guys isikhe sibone laba abafuna ukungibulisa. Ngizobuyisela umusic cause ngazi-ke bathi thank you stop making your own music. Yes, ziyadlala even on TV. Ngivele-ke bantu. Sawubona mama. Velani kuqala before ngikhuluma. Sawubona mama. No, angizukureply. Ngithi mina ngithi angi-accept ngizobona unhlamulo. So velani ekhamereni ke before sixoxe. Bulala bani inhlamulo? Simbo. Ya, imakancane nangu yes. Ngokujeni ka. Ya. Sawubona mama. Velani kuqala. Senzeni? Yes. Velani ekhamereni. Sawubona. Sivele? Yeah. Nangu velile inhlamulo nje. Sawubona mama. Ngifuna ukumbona ekhamereni. Ubona bani? Sawubona. Yebo ngiyavuma mara ngithi Siyaphila njani nkosazana? Ntwana. so Uyazi mina ngithande into why angenze kanje? mara musina nithe mina ngicela umusic nginiveze ngi-accept so that ngizobona unhlamulo. Ngingahlala ngimboni. Lesifuna ukuthi akhulume ngawo. Benifuna ukuthi akhulume nami. Ya. Abayazi. Hayi ungaba ngokujeni. Sawubona mama. Mntwana khambani lapho kanti. Right. Ngishaphi. Wali chocolate yami, wasifana ukuthi ngilethele chocolate. Ubani? Mina. Hayi man, Mina manje yabona ukuthi anganasteni ukuthi ngikhuluma nobani-ke mese sekusokhoza Wenza njani? angazi nokuthi ngikhuluma nobani manje cause anginiboni ukuthi kusasewunhlamulo sekuwomuntu. Usenzo. Usenzo. Siyafana noNhlamulo. Ithwithi lami uNhlamulo. Usenzo wakuphi manje? Wakhaba uNhlamulo. Mara mina ngikwazi musi. uNhlamulo akazakutshela ngami, mina uhlezi angitshela ngawe musa. Okay, ngali chocolate njani ungangazi? Wangitshela ukuthi usebenza kuphi, ngangena ku live, ngathi azokulethela ichocolate lemaponi. Since Phela uyilethanga. ngayifikisa, shuthi azangiyithola, ngakubuza ngathi uyitholile na. Azange sangiphendula. Uyitholi wayunike ba wena? Ngafe nganika umuntu chair lapha phakathi mangena lapha, ngafe ngathi akuningi. Athi okay sharp. Hayi unamanga yezwa. Hawu. Qinisile buza uNhlamulo, ngihamba noNhlamulo mfethu. Unhlamulo bekazokwazi ukuthi bekazonikeza maybe asinayo. Wangitshela after ukuthi unamanamba akho ku WhatsApp mina. Bese ngiyakulethela serious. Ekseni. Ubani leyo ntombazane? Unhlamulo bengisebenza naye phela uyabaza abantu basemsebenzini. Ishanga ethathu la anyazi igama, ishanga ethathu la. Ithathi kuphi? La entameni. Hayi ayikho intombazane enethatha entameni emsebenzini. Asho ukuthi angikhohlisa akhumbula phakathi slate chocolate lapha. Yakhumbula. Yazi hayi. Yabo. Awunamanga kana cabanga uzoqamba amanga ku live. Ngiqinisile mfethu. So ilethe nje uyasebenza ngithi kusasa. Soyiletha, ngizoyiletha mina mathupha. Right again. Yeah? Alright. Sharp. Yabona siyadla. Sharp. Ngibona njani cause nivala ikhamera?
Sivalanga sivulile. Akubonakali ukuthi anikwazi ke. Athi sibone. Kanjani thina sikubona wena sokubona. Yaphela nina nivulile esayidini leni ikhamera. Uyabona manje? Hawa. Uproblem ukuthi bakhipha umdluli manje. Sebakhona umdluli. Ubani? Usibizi lo. Hayi Kamhelo. Hayi I don't know ukuthi yenzakala. Useda kanjani libitho so? ayikho indaba yenu nina nifuna ukuvela kabhayini. Sharp. Mrs. Nolesa, hi. Hi. Mamseleko. Lokusasa kumele ngiqhaqhe. Ashiwe. Hi. Seluleko ngiyaphila wena njani? Ashiwe. Angiluke phela. Azikhiphi Kamhelo. Ubhuto muhle ungenankinga. Ibrukele mesha neskipa. Perfume mesondelani. Bashana ngimtholile umalume we. Ngiyaphetha ngaye ngiyaphetha. Umphosela uthando ngakhetha. Uthi uzokhipha amaphepha. Bashana ngimtholile umalume. Yo. The way I'm happy when you go live every second, and I will see you. Darkness, right Sandro. All right. Ashiwe Satolana Ashiwe ufuna malini yokuluka 250 uzwa uyigwinya lami ngupheloni Kirimoti Yonkin Ngumpompi Igodi Ngiyaphetha ngaye ngiyaphetha Umphosela uthando ngakhetha Uthi uzokhipha amaphepha Bashana ngimtholile umalume wethu Sawubona Sithandwa. Hi Melissa. Asoze ngamuyekela no darling, natholana kuphi-ke nina nabenu ku-TikTok? Natholana kuphi? Ashiwe satholana evali. Okay, abanye batholana kuphi? Guys, nabo dali. Yo mina nginayo. Andinaye. If khona banama question ningabuza ne kuthi communicate guys, nibe active nani kuma comment, sixoxeni uqamba amanga. I swear anginaye. Ubani nimphikise nize nime ngonyawo lodwa. Kahle anginaye.
Awe hulumeni sadizable totally allowance. Lune competition sinayithathi awadi. Awe hulumeni sadizable totally allowance. Sengishuthando nempatho yakho ngibona umshado. Izintombi zishelwa everyday. Yeah, bayashelwa phela not mina. Angishelwa mina. Awangiqala ngaphi nje ungishela. Uthi ungishelelani nakhona? Ungishelela nje into ebhekayo. Thank you Loyanda. Angeke ngisaphuma manje guys ne. Ay. Ngivele ngimchazele. Angirelate. Yo, hayi guys uthini ngiphoze la ngifuna ukufunda kahle la. Kusho ukuthi usingile ngoba uthanda. Yeah. Mina ngingakushela kamnandi nje futhi. I wish I was born before. Hey, ngithi mina angishelwa. Mina. Angishelwa mina. Mnikeze ithuba ake zami. Angeke ngize ngimnikeze nethuba uzohluleka. Uzohluleka. Mina insizwa ziyabhatsha la akudlalwa phela la, kudlalwa la. Ngiyabonga ngegift wemfana. Mina futhi ngeke ngishele ngoba usuvumile. Hayibo, awungeke. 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 Ngivuma utheni qala, ngize ngivuma utheni kimi. Okay, ngiyibonile igift mina ngibona leya ngiyithathe njenge gift. Mina ngivuma. Sengishuthando nempatho yakho ngibona umshado. Awu inkunzi malanga isikhulumile. Naze namthemba bo. Hey. Bangithemba vele bangithemba into ekhona. Uwe nje lokhu uyalena le asikwazi ukufuthini. Mina ngithi akukho insizwa eyongishela mina ngishelwa. Vele mina ngeke ngikushele nawe yazi. Vele ngeke ngikushele. Ayisho ukuthi insizwa kusho phela kusho ufuna ukushelwa umfana noma usho ufuna ukushelwa indoda. Insizwa ziyosala kushelwe thina. Akunansizwa, akunamfana, akunandoda. Eyokushela. Yongishela mina, angishelwa mina. Usho? Hawu. Nakhona cabanga umuntu mase sethi uyangishela uyangiqala ngaphi nje? Ungiqala ngaphi? Awu mina, yabo mina ngaqala manje ngize ngiqede kusasa, ngilokho ngiqalile. Uzuvuthe. Be. Let him cook. Wena flyboy uloku ufaka nje umlilo, ufaka umlilo. Ngimnikile lona yani, angithe angishelwa, waye kumele azaqala uqala kanjani ngisho. Hawu. Uqala kanjani? Cha, angakaqali kithi mina. Uthi wena ngiyoqala kanjani? Ngithi mina ngingaqala namhlanje. Inkinga ukuthi mina ngizosuke yabona umuntu meke ngishela ne. Ngizosuke uzogcina ngasakhona ukungiphendula ngoba ngizomfaka imibuzo angeke aze ayi-understand. Hawu mina ngi-understand ukhohliwe spiritual level. Ayikho ngeke ngi-understand mina. Wena ungangifananisi nalaba abafana abajwayele ukukushela. Insizwa lesiphuma le ngongoma la. Awube mfethu mara kusalayo nje angeke ngize ngivumeke ku live lento oyishoyo namhlanje ngeke ungihlule phela ngeke hawu
every day. Awa. Yabo emnandi bonke labantu abana 43 usuze waqeda uthe ngeke uvume namhlanje kulo live. I-live ngathatha yenza ukuthi ukhulume kanje. Hayi Cha, cha. akunani mina I know the real you. Wena ungitholi. Awu understand ukuthi ngithini. Ngithina. Simuzwe kahle newo ngingachaza phela. Hawu. Mina ngisho ukuthi naye angeke aza khona because of izinto engizombuza zona uzoxakeka. Ngeke ngixawa yini? Ngeke aza khona. Akuna okay yazi ukuthi ngibeke kanjani ne? Okay. Zikhona insizwa abakhona abafana bakhona amadoda angangishela kodwa ngeke amelane nami during lokushelana. We batata. We batata. Akunansizwa yamelana nami. Right, okay sengikuzwile. So ubona ngeweekend ukuthi ikhona lento show. So ibona ngeweekend. Wonke umuntu la ufuna ukuthi ngeweekend baphawula ukuthi ikhona na lento ayishoyo. Noba yi-proof ke ngeweekend ukuthi ikhona noma yini. Ne. Okay, Monday. Monday kwenze njani? Monday kanti weekend yini? Cha, i-weekend vela ngisho Sunday. Oh Sunday. Kodwa phela mina ngeke ngidrophe uSunday ngidropha Monday yafana. That's why benginjalo. Phela ke kumele kube ilanga eli1 because of bazobe sekune clue from esayidini lami so kungcono uma kuba ilanga eli1. Yeah, ngesikhathi esi1 futhi. Nesikhathi esi1. Yeah. Hawu cha ngoba zishiyana nje ikhathi zethu. Kamnandi nje. Ayisosebenzisa isikabani ke? Esakho. Esami. Yeah. Okay. Mina esami intambama. Phela intama kakhulu ngisho phela midway. Mina kahle mina ngiposta ngo10. Wena uposta ngabo 5. Futhi ngabo 3. So kushuthi sophosta ngabo 3. Yeah. Hawu. Yini? Hawu ayinke. Phela kafana mawuthi yazi yini ke? Mangiposta kuqala mina ngo10. Wena uzoyiposta ngabo 5, yebo? So ngcono bese siposta same time bese after ke leyo kuqala sesingaposta lamanye. 3. 4 ke latest, take it or leave it. Hayi yabo usufuna ukuqala ukungivumisa. Vele uvumile. Phela mina ngifana labo bafana laba. Sikushiya kanjani angithi sikushiya kanjani manje sibambe akithi wena bofakazela umfana. Hawu Zoya ayikho lento yisho kodwa akunake. uzosifica Monday ukuthi besikhuluma ngani uzosifica khulileka. Monday bonke bazo understand. Yeah. Kodwa nizo understand ukuthi hayi uyisiqomqomo la ku live thina sazi yena impela uqobo. Kodwa ke sengikhathele nokukutshela. Ngikhathele nokukutshela ukuthi ngizokubamba. Uzongibamba ngoba kwenze njani? Angibambeki mina ngighost kwasho wena. Okay ke uyighost yesimara ngizokubamba ngoba nami ngighost ngokwami ngizokubamba. Futhi ke mina inkinga yazi kuphi? Mina ama-ghost angiwabona. No yazi ukuthi manje ne kusase isikhathi sakho jabula shem. Jabula yazi jabula. Ngizoze ngiyithole into engizoyisebenzisa nami. Ngiyakutshela wena kuningi abangani uvele nje ungihlasele ngabangani kuningi nje. Mina cha phela impilo ayikhethwanga yini. Futhi yazi yabo le video ngizendele yona. Yazi ngi-screenshotile ngithi ngifuna ukukusendela ngakhohlwa. Dala ngi-screenshot. Sesibonile. Dala yabo the time ngisendela ne in my mind it registered ukuthi ngikusendelile kanti angikusendelanga. Ngithe ngiyibona ngavele ngakucabanga ngisemthani ngithi yo. Nami yabo semthama ngibona video ngabe athi ay yabona abangani bakho. Zihlangene.
abangani bakho. Manje sibhalansile ke yabo kuleya video leya sibhalansile. Hayi ngingcono kodwa. Uyibonile le nto le? Sibhalansile. Iwuwe ngapha yimi ngapha. Cha. Noma kunjalo ne. Uyibonile kodwa lesa spoke lesana. Esimhlophe nakhona. Hayi spoke nje lesa straight. Hayi. Yabo lo yamuntu lo yani umuntu ukuthi mhlawumbe mangadibana naye ebusuku ngiyobaleka impela ngithi silwane. Hayi bo. Kodwa yathi ngikushiye ngifuna nje ukuphawula. Ngikano everything. Mana ngikhumbuza into eyi-1. Ngumbuza ini? Yazi ukuthi ke khona into eyenza ukuthi ngithi angeke ngize ngixolele. Yini? Ukuthi wena wathi mina ngine family futhi wema Une family yani manje? akekho umuntu odelela njengawe emhlabeni akekho. Vele ngiyadelela vele. Yazi uthini good night we Darkness uthi wena mina cabanga ke wena Sinombisa une family eyi-foreigner yabelungu. Njani? Ngine family mina eyi-foreigner yabelungu. Ubani manje lo? Kusho wena. Oh, vele unawo kodwa una. Yabo leya angisoze ngahila fana nasi ngiyakutshela. Cha, i-foreigner ngempela vele yani foreigner. Uthi Ina ID. cabanga eyabelungu cabanga ke wena. Kini Okay, namfrena wabelungu. Ha, Iphi ID? Ungalokhu uchaza iphi ID? ngizokubamba. Yabona leyo ngengixole ngizokubamba. Ngayithi ngizokubamba ngayo ngekubhilive ngiyakutshela. Mina ghost. Futhi sen-upgrade ngisi-ghost manje angazi ukuthi ngiyini. Okay, zizwa amandla nje mazi isikhathi sakho zizwa amandla zizwa. Kahle mina ngizokhipha inkani ayisho ukuthi mina ngikusheli ngiyoqalaphi kwasha kwacema nakusha. Ngithi ngizovele ngikubambe laphana sekakuhlulile umntwana wegcokama sekakuhlulile kuphele bonke ubughost la. Awu kati wathanda inganekwane. Awu bengingazi ngani uyayithanda. Awu Hayi bunjani. vuka sizathi ulele. Requestile 7 yonke. Guys nifuna ukuxoxa ngani ngoba nirequestile. Bafaka vele mina singihamba befuna nje ukuphawula lapho ekutheni mina ngishelwa uyongiqalaphi. Ya vela ngishela mina. Ya mina ngishelwa guys like angishelwa nje vele sidalo nje. Angishelwa angiqomi nje ngimina nje. Amanga. Unamanga. Yala nikwazi nonke la. Unamanga. Okay, akavele manje othi yena wakwezwa kuthiwa mina ngiqomile. Akavele manje. Oke nje othi na wakwezwa kuthiwa mina ngiqomile. Akavele manje. Manga ngiyavela. Ngisebenzisa iPhone Uvelaphi? Hayi uzongixolela hayi. Ngizongixolela iPhone 9 la. Ngivumelana nawe. Ngiyavela. Ngiyavela. Hey, ghost bana. Hayi las bye bye. Yo. Papa yini entombeni ethi ayishelwa. Sengivelile ke mina. Nakho. Bye bye. Ay sharp ne. Guys, asivele si-drop the topic. Sharp mfana. Alright. Ayasiyekeni ngihlulile. Hayi yena angihlulwanga uye ngihlulwe yi-topic. Ngihlulwanga uye. Nani nibonile angihlulanga. Ngishilo ngathi mina ngishelwa. So
uyena impela. Ngiyabonga ama-gift mfana. Uyena impela wenzeni? Kusho ukuthi kwine mina asibonge umfana vele bengekalunge vele phela mina. Ngighost mina, ngigostikazi. Yena ighost, mina ngigostikazi. Wafunde phela. Okay, lama gift lawa athi I love you so much ne. All right. Yiko lokuphendula kwami. Ufakazi ukuthi wake waqoma. Ngaqomaphi? Angiqomaphi? Ngaze ngiqome mina. Manje unesiqiniseko esingakanani ukuthi awuqomi? Hawu, naku nje nibonile. Ama gift cha ngiwafundile Nkosi amabhali ukuthi I love you so much. Ngiyabonga mfana ne. Ngiyabonga. Phela yiloke ngizokusho ngaze ngingawini. Ngeke impela ngivume. Hayi ngeke. Akanaso. Nginaso isiqiniseko. Nangu nje umfana ngimhlulile. Uyablush. Ukublusha kusho next mina ngiyithandela ukuhleka guys. Ngike nganothisa amavideo wami. Amavideo wami ngihlezi ngisihlekela mina. Ngiyahlekela nje ngihlezi ngihlekela. Cause mase ngikwatile angibe right yabo. So ngihlezi ngihleka mina. Anika mini. Ukuhlupha imama. Batshele seluleka ukuthi ya. Thina sibone nje insizwa izithathele wena. Ingithathe kanjani? Nina lindelani Monday nibone ukuthi ngithathe ngempela yini. Monday around abo 4 ningitshele. Mina ngighost kabi mina. Ngighost kabi nizobona phela ukuthi Monday ngizoke kuzoyenzakalani. Ngizongivuma ke lapho ngizongivuma nithi indewasho. And kade yamthatha. Hawu, hope. Kade angithatha. Suthini manje? Kodwa sizolinda. Lindani phela lindani. Asibeni semlindelweni wa Monday around 4 nje. Mase sesoba wofakazi sonke ukuthi mina ngithathiwe or kanjani. Ne? But into engiyaziyo nje mina akunantsizwa ngaqoma. Mina ngicela senze ingoma sobabili. Uyacula yini kanti? We hope khululeka. Ngisacela ukumletha mina njengamanje cause ngiyamazi. Ubani? Bhala igama lakhe la. Ngibo. Yebo sisi omdala ngiyacula. Okay. Sizokhuluma sizoyenza khululeka. Khululu. Sizoyenza. Guys angizukuhlala kakhulu ne. Shono wena ukuthi ngimlethe uzobona ke. Mlethe. Phela mina ngizithembile guys. Mlethe. Sibone. Mlethe la ku live mlethe. Sibone. No angidlali ngawe. Ngiserious ngempela. Ngidlali ngawe khule. Ngizomletha umkhulu wami. Umkhulu bani? Ayiwanda ubani yena lo mlethayo umsherelene live. Hayiwanda.
Kambe uthe wena ukuphi nendawo useDonington Street? Sengilinde lo lethwayo guys, kahle kahle ngabe ngiyaphuma, but manje sengifuna ukubona ukuthi ubani loyo abangilethela yini. Ngifuna ukubona inkosi impela. Ayi uyanqaba ke yazi, but ke uyazi nawe uyeza uMonday. Okay, ubani? Okay, i-alphabet ke. I-alphabet iqala ngobani igama lakhe? Yisho ama-alphabet awu2 asegameni lakhe. Awu2 kuphela. Oh, usevale okay, akusise kudeni evale ungi-DM. Isha u2 cause isho like ama-alphabet from la eqaleni mase kuba yileli lesi2, then ngizo understand. Ngizokutshela uma ukuthi ngiyakuthola ukuthi ukhuluma ngoba. So sengilinde wena ke. Ngilinde i-alphabet enye. Mbani? Ayike awusabhali. Akasasho ke guys. Nami bengilindele kanye nani ukuthi ubani lo M akakhuluma ngaye. Asethe kancane then mase ngizohamba. Yazi ngiyakwazi mara bengihlezi ngizakatha nje ubani? Igama lakho la ngempela ubani? Mhlambe ngiyakwazi buza ngitokozo. Do you know that I love your videos? Thank you. Umbongeni. Kambe umbongeni ngiyamazi yini? Bowuza kubani? Bowuza kuSiphiwe or kuNtokozo? Umbongeni. Umbongeni wakwabani qala isibongo? Hi Londi. Why mina ngingakukhumbuli mawuze ekhaya? Bowuza kuNtokozo. Okay, mara ngathi igama lefamily la kaMbongeni. Umngani kaNtokozo uMbongeni. Isename yakho? Cause abangani bakaNtokozo bengibazi. Thank you, Wandile. Guys, mina sengiyaphuma manje ne. Bengizonihlola nje kancane today and then mase ngiyahamba. Nibe nobusuku obuhle. Thank you so much for your support eninginikeza yona ne. Ngiyanithanda kakhulu. Nilale kahle. Kumele ndihambe.